Alright, okay. Bafowethu alikho elishona ngazo igaxa zakhona zothando. I don't actually ukuthi kwenzakala nemhlabeni wethu. Kwenzakala nothandweni. Uthando lusekhona noma lusekho. I don't even know, guys. Nina niyazi bashadile abantu la. So yazi into engifuna ukuyazi ke mina njengamanje ukuthi na yini wrong ngoMiss Levels ngenxa ukuthi mhlawumbe washesha wamiyeka umuntu encane esamthanda o mhlawumbe ingoba vele ngawendla ingane ngempela, but then akuhlangani istory asihlangani. Ngiyezwa ukuthi umuntu encane usezowenza i-protection order kuze uMiss Levels angabe lokho embhala ku social media and stuff. Ngiyezwa lapha nombhale ku Facebook nami ngiyaqala ukumbona lo guy lona uMandla Chris. Ngihamba ngawathi pheqa ngafunda. Ngiyawuza ama comments abantu bakhuluma into zabo negative. You know, so mina ke na angingenda into zabantu indaba zabantu uthi mina only one thing that I need ngingamna ukwazi from the horse's mouth ukuthi na guy, what is happening? People are talking about you, but then what is happening, you know? So what I'm going to do now ngizofonela yena ke vele into encane ke yabo ngimshaya bese ngene story, because like actually umehlisa isithunzi ngiyezwa ke futhi uthi yena into encane ke lapha ke mbukeli uhambile wenza a order, so that means this thing was really serious. But then I won't at the same time with a protection order for ukuthi ungakhulilwa ngawo social media. I don't get a point in that. But then again, angifuna ukukhuluma into eningi nje. Let me just go straight to the point. I'm just gonna call umuntu encane and then I will hear his side of the story. Mr. Zondi. Ngiyabulala. Ku-right mjidi, ku-right. Wathula kangaka mfethu, akuphuma music, akuphuma lutho. Usabala amavukana amasha. Hayi lutho, akululungu ngekuthayo. Konje ugcine nokhipha? December. Oh, bro, no, bro, that's too far. Ikhiphani. Ngiyabona futhi nalapha, ziyanyuka indaba kanti kwenzakalani futhi phathi kwakho nale, mfethu baby mama so, ikhiphani, yini mfethu, kanti kwenzakalani? Usesufuna ukutrenda ngawe noma yini mfethu? Say something and understand him phela manje, because ngezwe ukuthi uzumvulene protection order. It should be too serious. Nyaka. Ufunani mfethu? Ingane athi uyayondla vele wena ku grand yonke into sharp. Angimazi ufunani. Wendoda should nansa wayesakuthanda lo sis lo. Manje uthi thina sika 5 years yena so. 5 years one, bro? Never ukuthi ngaze ku 5 years ukhuluma into eyodwa. Wendoda ayikho nendlela ukuthi ubuyele kuye straight nje, because indoda is so obvious noma wena mina wemfutha ngazi into yakho into ezogcina iphelele, kodwa ke hayi mina ngibona ukuthi ngathi ipoint lakho li grand ndoda, istory sakho nje siyahlangana. Maye angazi ukuthi ngizwa kuthiwa ukuthi ufuna ukuxoshisa emsebenzini, yini engaxoshisa emsebenzini kanjani? Ukuthi angikwazi ukuthi usebenza kuphi. Ngiya-understand phela ukuthi mhlawumbe ezinye izinto ezikanje mhlawumbe mangathiwa wondli into ekanjalo, especially uma kuthi usebenza kwa mhlawumbe social work, into ekanjalo mhlawumbe singakulimaza, but then into engakwazi ukuthi uxoshise emsebenzini. Usho muphi umsebenzi? Usho entertainment industry noma usho umsebenzi wakho o personal? Sazi. Awazi lutho kahle. Hayi machita, kunzima, but then ke iyoba nje ngishona nayo, kodwa nje ndoda ngathi ngendlula lento yalo sisi lo man, it's too much. Manje wona kuhamba kanjani? Kwathulekala usawathola ukuthi ama-gig and stuff like that, uthulekele nje? Ngiyasebenza. Ndoda kungcono uma ukuthi khona kuyasebenzeka, kungcono mfethu. Ndoda no, kungcono befuna ukucheck indaba yakho ukuthi na iphuma nini music omusha, i-album entsha and stuff like that. Okay, akulungile bafuna yabo. Sharpers. Thank you. Sharp. Hayi zomela ngithola Miss Levels story nje siphelele, umuntu encane afuna ukukhuluma. Hayi yazi nje ngaze ngaphoxeka, but ekuthola okuncane ke yabo, ngithola okuncane, but befuna ukuthola iqiniso ngale ndaba yokuthi na wayevula i-protection order and also ingane yondla yini. But I think South Africa niyazi nonke
ukuthi kwenzakalani into encane umuntu umfana uGrand okhule emakhaya obviously ingane yayondla, but then ke what's the whole story about Miss Levels? I wish to find Miss Levels. I'm still actually waiting for ukuthi na ngimfonele mangiqeda ukukhuluma nonto encane, then I will take it from there. Thank you South Africa. Uthini umbono wenu nina kaniphawule nani guys ke sizwe, because like ukucabanga kwami akufani ukucabanga kwenu, you know. Bye ke, thank you.